Nangu uDerek mhla ka-6 namhlanje. Mhla ka-6 wabona bandla. Ulonto nje ubuya awukho ugesi yabo sewagezile bandla amabhakede akhe. Lawa ufaka kuwona uma eyodayisa. Wabona-ke bandla uthenge namhlanje. Na uthelile bandla wafuthenga kaJwayelani. Wafowakhe bezingekho-ke izinkwa khona. Wathenga nani, wathenga nama-Teapex uzokwazi ukwenza itiye. Yabona lawa u-10. Wakayithenga lephendula. Amatersi lawa u-10. Yabona. Wasathenga nama-2 oqumpata lawa nawo amavosi akhona. Amasoseji lawa awu-3 ngobani u-R12 u-3. Yabona u-R12 ukuthi u-R4 ilodwa. Kuzoba nakho-ke abekudayisa futhi uMatersi yabona. Shortbread lawa amabhiskidi lawa shortbread. Wenza u-R5 Derek. Yabona kusala mangaka kusala u-4. Hhayi bathengile bandla bathenga namajusi akhe abewadayisa uMatersi bayawathenga. Yabona-ke nakho bandla sizele iphini. Yabona kusho ukuthi uDerek njengoba kanje naye bandla usayilungisa leza mali zakhe bandla. Hhayi kodwa kusasekusele kancane bandla. Hhayi usalonto nje kusho ukuthi uyasho nje manje uDerek uthini. Okay uyasho njengoba esalungisa abona kusasele. Njengoba eke washo wachaza ukuthi hey yabona lento le isazothatha isikhathi ngenzeka futhi kufike nephasika kodwa hhayi uyayilwa ngempela uDerek. Hhayi uyayilwa. Hhayi mhlampe izoshesha mhlampe ngaphela le nyanga isilungile into yakho uMatersi. Kusho singasho sithi Derek hitting the target from no distance. Yabona Derek hitting the target from no distance ngobani ufakile bandla nasebhenki wabona. Njengoba edayisa ukwazile nokuthi aphonse ebhenki. Wabona naye futhi i-receipt yamhlanje phezulu mhla ka-6 January. Akwesikhathi bekubani esedayisile. Ufakile bandla. Ufakile. Kusho ukuthi nje hhayi zizolunga into zakho size kulokhu akuthengile-ke. Ulungisa zona futhi izinto zakhe nje befaka kanje. Khona i-process ofuna yenzeke. Okay saqala phezulu sasoseji. Pre-cook. Nawu u-R12 njengoba ngishilo lawo lamalala amasoseji lawo amarasheni. Namasoseji 2 oqumpata sithi oqumpata-ke thina. Nayibona awu-3 phakathi. Yabona nje amnandi ase-right. Ubuye uDerek-ke bandla yabona. Ubuya awukho ugesi bandla. Nje lento eyenzeka nangonyoyi. Yabona. Kusho ukuthi kudlule 5 days iphinde yenzeke lento. Kuzoba Teapex phendula awusu-R99 nawo lawo 10 nje beshilo. Nawo ama-Teapex wathengile uMatersi. Kuzoba i-brown bread white slice half R11.99 lesinkwa lesi. Half white. Kuzoba uthengele izinto bandla total 3 items. Yabona zizoba R30.98. Keep R32 uMatersi. Ntoni. I-date-ke i-date onakho mhla ka-6 January 2026. Yabona njengoba esho uDerek hitting the target from no distance. Hitting the target from no distance. Hhayi soke sibone into yamatersi ilunga nini. Hhayi baphile sebephila abantu. Hhayi uzokadla nje manje enze itiye uma ubuya lo gesi uzozenza itiye kodwa akeke nje athi ukudla namabhiskidi akhe uzoqhubeka kusasa futhi uyadayisa uDerek. Hhayi baphile sebephila abantu. Yabona futhi njengoba edayisa uMatersi khona futhi abantu futhi abanye bamhlukumezayo. Uthole ukuthi uyadayisa kanjena bakhuluma ngomuntu ohamba imizi abantu. Wabona njengoba ngishutha nakanjena ngishuthela into ekanjalo-ke njengoba mina ngiyena umuntu onjalo. Kuthiwa hhayi ngizwa bethi abanye hhayi udayisa kanjani lo uhamba imizi yabantu. Bafuna athi benzela ukuthi abantu bangathengi. Wabona. Hhayi into engekho yonke le. Ile nto-ke nje engizama ukuyichaza kunabantu nje abalo nje ubone umuntu eshutha kanje. Njengoba ehlezi eshutha kanjena akafune ey'nkulumo uMatersi. Ufune ey'nkulumo. Yabona nje abantu bayabona uDerek uyiphilela kamnandi. Yabona bayabona phela impilo yami iya phambili. Impilo kaDerek iya phambili. Akanay'nqalo wabona njengoba ey'dayisela. So nje bazama ukwakha abantu ukuthi bangathengi. Kodwa njengoba ngisho nje hhayi abantu bathenga kuDerek inkinga ayikho. Nakho beku-12 minutes after 5. 12 minutes after 5 isikhathi. Hhayi-ke uMatersi-ke bandla useka-3 kulo January. Uyile izolo bekumhla kabani? Bekumhla ka-4. No bekumhla ka-5 izolo bekumsombuluko. Yebo uyile impela ekuseni. Uyile ekuseni kusho ukuthi useka-3 kulo January. Useka-3 endlini encane bandla uyile izolo. Hhayi baphile sebephila abantu. Yabona-ke uMatersi njengoba eshutha manje usho lokho-ke baney'nkulumo banomona bayabona ukuthi uMatersi uyiphilela nje kamnandi.
bazama ukwenza abantu bangathengi. Uzo-update-ke umadesi njengoba abantu bayathenga, u-update uma kuwukuthi sebelo phela kungenzeka bahlukumeze abantu, bangahlukumeza abantu bagcine sebengasathengi, yabona ngoba ezinye lezi moto zokumasipala sey'dlula kanje shibe ngabona ukuthi balontunja bazama ukungonela, yabona bayabona ukuthi hayi bo lo muntu wamuhle thina sisebenza bo wadlula thina. Phela omaterisansi basebenza online abasiboni thina sisebenza kanjani, yabona. Nasi isigubhu sakho umaterisi abaphezulu, wabona ugesi awukho, ugesi awukho. Hhayi baphinde sebephila abantu, uzo-update-a nje umaterisi akakayidleli, akakadli nje lana abuyise amandla. Hhayi baphinde sebephila abantu subonana, subonana. Uyaphuma futhi kusasa uyadayisa. It's right.